mhlambe omunye uzothi mhlambe mfowami Mzobo uzongifakazela mhlambe omunye uthi umsamo ngoba yini kukhona iqhugwane ekhaya noma mhlambe umsamo ngoba kunendlu kagogo mhlambe omunye umuntu amthatha umbeke uthi le ndaba yomsamo ukuthi ukuze umsamo noma umtsamo upheleliswe ngempela cha nakho emsamo ifuneka yiphi izinto uhlala into ebona ngempela cha umsamo lapha emambatheni ukhona ngendlela uyona mhlambe omunye uthi hayi mangineqhugwane mina nakho umsamo mangendlu kagogo indlu ngenhla nakho kusemsamo la. Angithi phela la wena msakazo uma sikhuluma ngomsamo sikhuluma ngokuthi ikhaya lakhekile khona indlu ekhaya la esiphahla khona ngoba singamaZulu nje siyaphahla khona isibika khona isisa khona impepho nakhona nje kuba ukuthi uphahla nje amadlozi akhona yini ekhaya ngoba kwesikhathi ungayitshela ukuthi hayi mina ngiyaphahla lapha ngiyabe ngiyoshisa impepho emsamo uyifanele nenyosi nje ikhalela emgedeni ubathe uyaphahla kube enhlanga imuka nomoya. Right. Ngiyazi mfowethu dokotela uhamba wedwa khona into ezifisa ukujobelele nemfowethu nama mfowethu ngangeza ithuba nganaki ithuba ingenele kubalalele ekhaya mfowethu bese ke ngibona ukuthi ujobelela ngayiphi indlela kulo ndaba esikhuluma ngayo namhlanje indaba enkulu indaba yomsamo. Siyayithi mazike sithi mqongo fete evikela ikhaya intshetsha iphuma esendeni bengishange semncane ngeke sangilokho sithi manyazi into ngamanzi ukhasikasi ukuba siya kwezulu awu madodo flathela simbuku umthunzi ophumula amatshitshi namajongosi sangikhona ngomfo wami Ntolomba ngikhona endlini zomsakazo ngibingelele kubasakazi bami engibakhonze kakhulu ngiphinde ngibingelele nodokotela wami engihamba naye cha mina angize nje ukwanda kakhulu ngizoyimpintshela nje udokotela engihamba naye ngimpintshe ngoba ngiyawuthanda umbuzo osubuzwe ubhuti Masuyedima kathi yiphi into kumele ibe khona okukhomba ukuthi umsamo nginawo ngaphandle kweqhugwane nendlangenhle okwami umbuzo wami engawuyisa kudokotela ukuthi dokotela siyayisizwa ukuthiwa imsamo iyalungiswa left right and center yini lesuyilungisa emsamo noma kuthiwa kusokwenzakalana into enesinjalo kafishane nje lapho Ntolomba uma kusuke kulungiswa emsamo uma kusuke kulungiswa umsamo usuke ungahambi kahle kuyenzeka ukuthi uthola ukuthi ogogo emuva noma umkhulu wayenesithembu umkhulu uma ukuthi wayenesithembu kwasho ukuthi ke ogogo mhlawumbe baba nokhilisana baze bahamba emhlabeni uthola ukuthi leyo nto uthola ukuthi lento ihamba njalo iyavuka esizukulwaneni hambe njalo iyavuka esifoleni lento yenzeke emuva uthola ukuthi mhlawumbe sihlupha isizukulwane esikhona esisha esiphilayo manje uthola ukuthi umuntu uyahamba nje uthola ukuthi omunye ushawa imoto isizathini umsamo akanawo uyabona izinto ekanjalo uthola ukuthi ekhaya kumnyama kusebenza umuntu uyabona ekhaya kumnyama kusebenza umuntu la ekhaya abafana bakhona baqonya akuganwa kunamagoda kunalutho nje akusethe kuyalanjwa kanti umsamo umuso kuqondile yonke into ihamba kahle ekhaya umkhuhlane awuveli nje ekhaya umkhuhlane uba khona uma ukuthi umkhuhlane wamadlozi kuyiwa emsamo kufike kushiswa impepho kuthiwa lokhu kasikwazi siyakuqala lokhu umuntu uma kusuka kukhona umuntu engathi ubanjwa umkhuhlane mabona ukuthi isimo sabantu abadala kodwa ke manje ngoba omsamo abantu abazi ukuthi sikhuluma ngani ngisho uhamba oshisa impepho ufana nokuthi uyayidlalela ngoba vele uthole emnyamzini yobaba mkhulu ufike ugijima ibhoko kodwa ke mina into engayinothisa engathanda ukuyinothisa kubalaleli bami ekhaya ngithanda ukuthi lezi ngane zabafana lezi ukuze zazi ukuthi umsamo yini ayinamathelo kwababa bazo ingane zabafana manje uyifica seyipheka uyabona ukuthi iyalahleka i-direction ingane zabafana ihambe ziyokha amanzi ziyotheza izinkuni umsebenzi wosisekhaya sokuyini ngoba phela umfana ufuneka akwazi ukuthi indlu yakhiwa kanjani isibayo masinenkinga senza kanjani anamathele entweni ezithinta umsamo lapha dokotela ngesikhathi uma kunomuntu njengamanje usekhaya umuntu mhlawumbe ufuna ukwazi ukuthi mhlawumbe ukwethu uyazama kuthiwa umsamo la ekhaya walinyazwa umsamo la ekhaya awusasebenzi kahle kwenzakala yini laphela kanjani umuntu kanjalo okokuqala nje besiqale ekhaya fast siqale ishaneli sokunameva lapha kunabantu abagangayo vele bakwazi ukuthobula amadlozi abantu vele amadlozi kuzokuthiwa izinyanya zizithutha vele kuyathenga lezi zinto ngemali emhlophe manje ke siyakwazi ukuthi sikusethe sikubiyele umuntu obiza amadlozi akubo mina ngikunikeza induku wena uyishayele wena ubabiza angikwazi mina ukuthi ngithi ngizokusethela umsamo uthi uzokhulunyelwa yimina mina ngikunikeza induku abantu bakini mina ngibazi mina ngikunikeza induku eshaye eqonde yathi thwi uzobabiza bonke
babiza bonke ukulandelana kwabo and then zonke izinto bese-ke ziyaqonda uthola ukuthi nenhlanhla siyavuleka ekhaya. Eyi. Okunye dokotela ebengafisa nje ukulokhoza ukukubuza manje siqhubeke nokukhuluma kwethu. Ikhona yini lento yokuthi kade ngikumelaphi wangitshela nginenkinga yasemsamo. Sekumele kube nguye mhlawumbe ozoguqa la emsamo sekhaya uzongiqondisela umsamo. Into enjalo ikhona. Umuntu ufunda azafe. Umuntu ufunda azafe. Uma mina ngudokotela umsamo wami u-right, ngiyakwazi ukuthi ngufake ngaphansi kwamahlozi ami, ngaphansi komsamo wami, uwenza lento osufuna ukuyenza. Ungayeni wakho wakini. Ungayeni wakithi ngiyakwazi. Angithi mina ngumelaphi. Mina ngumelaphi ngiyakwazi ukufaka ngaphansi. Ziningi indlela zokubulala ikati. Angithi mina ngisuke ngifuna wena ukuthi wena usizakala, uthi uthola ukuthi la kini sokwavalwa ngehlahla kumbula kembazo nawe wazi ukuthi uzoqala ngaphi. Uthola ukuthi kunezinto enjengemdliwa, umdliwa kuyabiza ukukhipha umdliwa. Uthola ukuthi wena ufuna izinto zakho zenjani ziqonde. Ngiyakwazi ukukukhusela. Dokotela, mhlawumbe nami ngiyafisa ngoba lento ngiyafisa ukuthi konke umuntu ebengceyayo ngemvume yakho dokotela nomfoka Mzobe ngapha ngiyafisa cishe sibhekene abalali noma babili ngoba ngiyazi kunomlaleli njengamanje ekhaya usenkingeni othi sehambe wahamba impela into zakhe ayikhanyi kodwa ulokhu uvela njalo lento yomsamo uthiwa cha wena kunomuntu kini ogangayo noma kunomuntu oyilunga lomndeni kini ogangayo ophatha induku embi mhlawumbe kodwa mina angizugeqa amagulu noma ke le ndaba ayikho ngani kodwa ingawe dokotela nomlaleli ngasekhaya ngifisa nje ababili noma bathathu abazongena nabo besike impela kwethika sibona ukuthi sibalapha kanjani dokotela angenze kanje ngibona khona somcosho mfoka Mzobe lapho khoma emsakazweni womphakathi iKora FM ukhona somcosho njengamanje lapha mfoka Mzobe siphela cishe ababili noma bathathu mfowethu ngoba ngiyazi baningi abantu mfowethu abahluphekile baningi abantu abaswele mfowethu ngenxa asebehambe mfowethu cishe baze bahamba kuningi imali seyilahlekele mfowethu khona ungena njengamanje sawubona Yasamo lo Wethu konjani baba? hayi ngiyapheza mana ngivuze lapho ukuthi nakho nginomsamo nginendlu yami kaRaoul Yebo baba. ngifulele ngothayela angilendo ngifulele ngothayela Yebo baba. nakho bese ngiyakhuluma ke lana into yami ngishisa lapha endlini kathayela kusayikho lokho ukuthi ngishisa endlini kathayela impela Angithi phela manje so manje sokuphila manje kuyenzeka baba. As long as manje yabona izinto sesiyibhedisile ngoba kwakwe utshano abadala babesendlini yotshani hayi uthayela abawazi uthayela simbakela umsilo Mkhulu uyangezwa? yeah Angithi mkhulu la sikhulume ngomsamo shuthi mesikhuluma ngomsamo so sikhuluma nabantu basekhaya abaphila basebedlule ezweni asikhulumi yebo singakhulumi ngakho utshani noma nezindonga kodwa sesikhuluma nalomoya okwaphila emhlabeni angithi so ngaleyo ndlela ngoba kwesinye isikhathi uyahamba uthi ufice ngisho indlu yangenhla isifaka ngisho ama tiles ifaka ama ceiling board angisho siphila isikhathi samanje la izona izinto zi-upgrade khona mina ngibona inkinga ngokwakhiwa kwezindlu mhlawumbe dokotela kunomunye umuntu nobuka Mdolomba ngapha nizongifakazela othi impela ngiyezwa useshilo udokotela wathi mangabe kufuneka into efana lezifanele ikhaya ihlanzeke libe nothando libe nokuthula libe nemfudumalo nomsindo kekhaya uvamvamisile kuba khona uma ngabe lelo khaya lakhelwe ngaphezulu kwesisekelo esiwukuthula esiyona yonke into imikhuhlane ayivamvamisile ukuvela ebese ethi omunye cishe mina ngizula sesithathu noma sesine ugogo nomkhulu noma ugogo nomnakwabo ukwayibalanda besithembu noma mhlambe nomunye ugogo noma elinye ilunga lomndeni bahamba bengathelelana amanzi kungabhekwana ebese ethi omunye kumanje angeni kwamamncane noma ngeni kwamamkhulu noma ngeni ekhaya elikhulu ngesimanga sokuthi ke khona izinto ezahamba zaba inxushunxushu zabakhona cishe mina mhlawumbe ngizona sesithathu ube khona umama noma ube khona ubaba lo ntanga zanga zayilungise othi omunye njengamanje ngiyafisa ukulungisa into zami kodwa akungeneki ekhaya elikhulu akungeneki kwamamncane angeneke kwamamkhulu leyo nto uyimisa kanjani ukuze ngikwazi ukuphila impilo oyiyona ngoba umnyombo wena seseyazi inkinga isemsamo kodwa akungeneki lapha ngalezi zimanga ngishoyo angeni kwamamncane angeni kwamamkhulu angeni ekhaya elikhulu ithiwa lonto msakaza ake ngicela ngibuza awungeni nje kamamkhulu noma kamamncane umamncane uyaphila noma sebadlula angithathe ngokuthi mhlawumbe sithi umama akasekho
noma basekhona bobabili. Angilandise zombili izitori. Basekhona bobabili noma abasekho bobabili. Ithini into lapho? Nasekhaya elikhulu bakhona kodwa abanikazi bendaba kabasekho. Sebadlula. Yeah. Lapho kwabantu asebadlula angithi abantu uyakwazi ukuthi angithi bathi ngale bathi ngale kusuke sokudingeka into esilwane esuke izohlatshwa kuzokwazi ukuthi ilusane ihlanganise laba bantu angithi vele bahamba amanzi bangathelelene amanzi uma nina niphila nikhona leyo nto sofanele ikhulume ukuthi ukhunyelana umlotha fanele kukhulunywe kudlulwe ngiyakwazi eminye imizi ukuthola kwesikhathi ukuthi mhlambe abazwani nje ingenxa yokusolana ngokuthakatha yabona into edala uqhekeke yiyo leyo yokusolana ngokuthakatha uthola ukuthi uma omncane ngapha uloyo umamdala uyabona kanjalo uthola ukuthi ubaba siyamhlula isithembu ngoba uma uyindoda uma usuka isithembu akufanele isithembu sikwehlule kala nje ekuqaleni uya kubantu abanye abangaphambi kwakhe abathatha isithembu ubuza ukuthi uma la kukhona isithembu kwenziwa kanjani abantu bayahlanganiswa abantu bayahlanganiswa kunendlela yakhona kunosiko lakhona olwenziwayo abantu bezwana. Okay. Ngiyawuthanda kakhulu umbuzo wakho bhuti. Ngithi udokotela besakhuluma la bephila noma bengasekho. Ithi lento angithi sikhuluma ngomsamo la. Shuthi masikhuluma ngomsamo sikhuluma ngento ephethe mina ukuphila nokuphila kwami. Shuthi awukwazi umsamo mawushaya mina ngedwa. Shuthi mawushaya inhlangothi zonke. Mawuthi ikhehla laliphila lathatha abafazi ababili base kwagcina kukhona ungezwani shuthi uyoshaya inhlangothi zonke. Nawe uzothi mawuhamba utshothi indawo esemsamo nami ngihamba ngithola indawo esemsamo. Lapho usuke sekufuna ukuthi sesikhanda uxolo shuthi kunotshwala kumele kuvutshwe ekhaya esayidini lakho notshwala kuzovutshwa esayidini lami. Mase sikudibanisa lokutshwala nenduku ezithize ezifakwayo okukhandeni uxolo lelo msindo waba khona ngabe kusemandulo ngabe kunini. Ngaleyo ndlela siyakwazi ukuthi sibe nendlela yokuya phambili ukuqondisa umsamo wethu. Dr. Akumete mfowethu maningi amagula sesiwageqile usuku namhlanje kuningi osikufundile nasekhaya kuningi ade bengakwazi sebekwazi manje ngenxa yesikhathi ke sesigoqa ukuthi utholakala kanjani mhlambe nokudlulisa umyalezo kubantu emakhaya. Ngiyatholakala kusukela leli sonto nje ukushona le uzokhuluma umfoka myeni ukuthi siphi special esikhona kune special kulezi insuku nje le kulezi insuku ngoba nje soliqala iviki khona special esikhona mina ngizokhuluma ukuthi mina ngitholakala kanjani. Munepeni nephepha lapho ungabe ubhala ekhaya. Dolombo mfowethu. Right. Ngike ngahlaziya ngabuka ukuthi no abantu bakithi bahluphekile ngendlela yokuthi kube kugcine kuvela osomathuba labantu abadlala ngabantu bethi benza into bengayenzi. Ngabe ngihlala phansi nodokotela athi mina dokotela ngiyacela ngisacela ungenani senze special sokuthi kusizwe abantu ubunyaka uphelile manje. Uma ngiyabala cishe zintathu inyanga unyaka uphele sogoqa. Kunomuntu unyaka uqale akazi nokuthi liyaphuma noma liyashona yini. Bese ngabe sengihlapha nodokotela sikhuluma saphuma nekhambi le-special kusuka nge-3 zika September kuya kwi-9 zika September. Udokotela ngicelile ukuthi kube khona i-special uqala ku-R800 kuya ku-R1500. Ku-R800 kukhona amabhavu bayazi abaziyo. Kunebhavu ka7 powers la khona lenza izinto ngengagula ukuthi yizini kodwa khona kunebhavu la7 powers la umkhakha ke800 kuwa abaka 1000 ngabe unetafula umashonisa nani kodwa nje udenge ephatha imali uyagembula wenzani woza nesikhwama sakho woza wallet ngabe ikhadi abe yini kodwa into esebenzise egcina ikufaka imali kulawa aba 1500 sayisakhuluma siqala ukufika sikhuluma ngomgede ila madoda asanayo emgedeni ke lawo umuntu kumele aphathe ugologo omhlophe 1 meter wendwangu emhlophe labo la madoda asanayo emgedeni kusuka nje kusuka ngi-3 September kuya kuyi-9 September ama prize ami kanjalo uphethe lezo mali from 800 to 1500 rand uyakwazi ukuthi usizakale ngaleyo ndlela enombolo